Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Othanda ukuba bonke abantu basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu. Yena sehaba abakhulule bona basinde ngiyabona ngezwakala ndani-ke isaziso nasi sokuthoma angizosifunda sonke ngenxa yesikhathi ngizokujubhula lapha nalapha ngibetha amabhalelo ngomhla ka-21 kukhona i-invitation to men's seminar 2023 ngomhla ka-21 inyanga ephezulu esikiyo izoba se-Tweefontein yokuba langa elilodwa ama-session abe mabili. Kuthiwa lapha i-registration yabantu abakhulu i-40 rand, i-registration yabantwana is-20 rand. Kuthiwa amabandla-ke beze baphethe ingikhwama ama-500 rand. Ndani-ke i-50 rand yoba ngesipikana, i-50 rand kube nge-organized. Ingasiphelela lapho otlolile la nguMr BJ Vilakazi uSecretary wekomiti yabobaba. Ngidlulele esimemezelweni sesibili sifundela ngalendlela ngitholele bazalwane ngifelwa mamehlo lapha sithi la invitation to girls monthly mhlangano ke wabentazana wenyanga uhleleke ngalendlela uba kuphi eKwaga B nini ngomhla ka-11 February 2023 isikhathi ngo-10 o'clock ekuseni. Kuthiwa lapha amakomiti wabentazana abuthelele zonke izikhwama ndani-ke bafake kule account elandelayo ye-FNB, i-account number yi-603 720 053 583. Kuthiwa-ke ama-assembly amakhulu eze no-750, ama-assembly amancane aphatha imali engange-500 rand. Kuthiwa lapha uhlolile nguSis Lydia Maslela uNobhala. Ngiya esimemezelweni sesithathu sokugcina sihloleke ngalendlela thiwa lapha invitation to general regional council general meeting izoba seVetbanka eLenville Assemblies of God ngomhla ka-28 inyanga ephezulu le isikhathi ngo-9:30 ekuseni. Kuthiwa i-registration la yi-40 rand. Ndani wenzekelani la ithi we request all the pastors to arrive on the 27th February 2023 for ministers fellowship, and registration will be 40 rand. Lapha kuthiwa uhlolile ubaba umfundisi ubhadela siphelela lapho ungathathi ndawo. Oh sorry kukhona abatholisile la sinobaba Amos Kosana, sinobaba uSJ Ntu, yibona abatholisile, siyathokoza. Khula ngakithi Unalo kuna dose
Hallelujah. Amen. Sizocela abasivakashele bazophakama phambi kwevakashi zethu ezihambisana nomfundisi. Ngicela nje abasivakashele babone ukuthi namhlanje kube kuhle uNkulunkulu ukuthi bazohlanganyela nathi. Sicela nje babona sizokwazi ukujabula tugela sonke. Hallelujah. Bathi nje futhi nje babeke inyawo labakhona. Ngisho labahamba nomfundisi zobathula official. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Siyabonga kakhulu kanjalo kumakhalapha. Jesus. Manje namhlanje ngikholelwa izinto enkosi nakumoya. Siyabonga la ekhaya. Sicela mhlawumbe ngokukhululekile izilapha usho nje uthanda ukubana ngicela ukuthi sikwazi nje lokho kuphela esizokhala phansi. Wenze kahle wafika nawe wenze ukuthi basibone nami ngingomunye umntana kaNkulunkulu amen bathandekayo ngithi ngize nami ngingumama eNkulwane ohlala eMountain View ngingwakamtshani ngize nomama Maseko amen bathandekayo ngithi ngimthanda kakhulu uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ngithi kunivakashela kusazongivakashela amen egameni likaJesu ngithi ngiyambonga njalo uZimu ngoba yena wasikhanyisela endleleni zethu wasikhanyisela nasempilweni zethu wasihola thina egameni likaJesu baba ngisela ngaphambili ngizuzozisho barabona sephakamo omunye ngaphakathi kimi Zimu wami cela ukuba Nkosi namandla ungiphe isikhathi esisona esifanele amen bathandekayo ngiyabonga. Amen bazalwane. Omega phambili ngumama Nanetho usindisiwe ngiyakholwa egameni lakhe. Ngingwase fellowship ngizonivakashela. Ngatshela umama lo umameli ngelilanga nguye ngimaziko sihlala naye khona le Mandela. Ngamtshela ngathi ngivakashele ngelilanga ngokuthi laba isondo lingalibona kwesinye isikhathi ngingcwaba umakotani wakwamahlangu wayengusista le endaweni yakwamhlanga ngabona ukuthi hayi kunamandla kuleli sonto ngathi ngwenye imini nami ngizake ngivakashe khona ngikwazi ukuthola amandla ukuthi esifunako ngiwo amandla sifuna amandla okuphila siphile emoyeni sibe batsha ngiyabonga ngizela uMamlambo naye sikhonza nabo ngengaya kuye bekefelileko ngathi sekuvakasha bathi yile sonto ngathi sekuvakasha Assembly of God yathanda leli gama leli bandla yathanda bazalwane. Hallelujah. God be the glory. Amen. Now I'm from the Fellowship Christian. Umama offered him on Friday. What process is over?
ngathi no problem. Ya inkinga yikho ngoba sibazalwane zonke unoyedwa ophilayo. Konke sikwenza ngomusa. Sibonga nje impela ukuhlanganela nani ma-Assemblies of God. God bless you all. Amen. Nazarene. Ucap alhamdulillah ngomkhomba yami. Angizokuvakashela ngizokujoyina. God is good. All the time. Kimpo Tejani, Namusan City AA, Pikele Mamukwena. Nang director Belle Khaja Hongo Kereke. Nang director Zoina kana go tsohle. Of God. Praise the name of Jesus. Siyabonga bazalwane. Siyanamukela la ekhaya. Kumnandi ukuthi sibe nani together. Phambi kwenkosi. Siyabonga nalabo athi abasayinda. Hayi nathi siyajabulela lokho. Amen. Praise the Lord. Sicela ke bazosenzela inkonzo yokunikelo. Beze ngaphambili sahlabelela sisho njalo Oh
Reale boka di jalan tanda di dalam lagi pak priwilian rumah dari dari sandi dulu dari KHP dekat karya sunikam hanci berlaku kayu simulaka priwil jadi pilih energi kamulah ini apa yang pilih revisi pilihan monadi ebonanya ini kapan itu aku melakukan ikhlasku diberangkatkan setelah di bawah ikhlas saya diberangkatkan setelah untuk alihkan siap. Yeah.
bani itu kalau macam dengan dolar, orang itu lalu lalu bela semua patah orang kale, kali dia tak terjadi semua amin. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu wethu omhle kangaka uhambe nathi kwaze kwana ngoba uNkulunkulu ngazonke izikhathi ngakumhlabelela nathi ngizongoba ngani obungenzela kokuhle ayibona into engaqualify ukuthi uNkulunkulu nathi bayabuza nokubuza ukuthi zongoba ngani uNkulunkulu ngalo bangenzela konke amen isikhathi samanje bazalwane ngizocela ke umfundisi uMasango ezingaphambili azosithandazela amakhosi amen Hosanna to the highest Hosanna to Happy New Year for Jesus. Happy. Hallelujah. Ngizodlulisana lenkonzo yokuthandaza lamakhosi. Ngicela sifundise lenkosi la 1 Timothy chapter 2 sifundela kaqala ku verse 1. 1 Timothy chapter 2 usifundela kaqala ku verse 1. Kaya
In Jesus' name. Oh yes, Lord. Jerusalem, Jerusalem, top of Haleluya. Siyabonga bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Nalesikhathi. Ngicabanga ukuthi ke sifinyelela esikhathini very important. Isikhathi sezwe enkosi. Which I believe today ukuthi lona leyo phela phakathi kwethu
khona izinto zakhe uNkulunkulu aphathele zona kulo nyaka njengokucala. Akube mthwalo nakimi ngisho ukuthi uNkulunkulu ngabe this year yini ufuna ukuthi ngiyenze so that uzokwazi ukuthola impendulo zakho today. Abantu abamukelayo, abantu abaready, akonke umuntu owamukela kuNkulunkulu, but those who are ready ibona abamukela kuNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni thina ngokwesiqu sethu, but ufuna inhliziyo yethu, ufuna ngomoya wethu ukuthi uzinze ngalesikhathi. Makushunyayelwa ukuphithizela kunyamalale. Ukuphithizela kuyavamisa ukuphazamisa abantu, kuyavamisa ukuthi kushise ngezinto ezimportant uNkulunkulu aphathele zona. So kulesikhathi samanje bazalwane, phakathi kwethu sihlonishwe kakhulu, phakathi kwethu sihanjelwe, phakathi kwethu bazalwane sinelunga le-RCC, phakathi kwethu umfundisi wethu uMoya. Nalesikhathi ngizomdedela bazalwane, nginike ithuba sizozwa ngaye ukuthi yikuphi asiphathele kona namhlanje. Njengoba ngibona kumnandi ekhaya namhlanje. Amen. Namhlanje ekhaya kumnandi, sihanjelwe imember ya-RCC. Amen. Siyabonga, ngicela ukuthi sihlabelele bazalwane, siphakame sonke, siphakame sihlabelele, sihlabelele ngamandla uNkulunkulu wethu, simcele eze ngaphambili. Baba, sizwe ngaye namhlanje, njengoba siyabona sineyivakashi thina singazazi. Namhlanje Baba uzositshela ukuthi la ekhaya kwenze njani. Haleluya. Hlabelelani-ke, siphakame sonke. uJesu
ekuseni egameni elihle lenkosi yami uKristu Jesu. Ngibingelela abazalwane. Amen. Ngithanda ukuthi ngixolele kubuni. Now I'm sure. Okay. Bona manje? Yeah. Yeah. You sure? Yes. Ayeye kwamhlanga. Jesus! Izona mathandikayo. Amen. Ayeye kwamhlanga. Nangizwa. Yabona. Angajwayele. Umadelele nina abayini. Amen. Ake ngithi ivakashi zami zibeke inyawo. Ekhona nje. Ivakashi zaseyilofence nabanye abaphethelwa khona. Yeah. Amen. Jesus. Oh, by the way, it's a language. Eh? Kwenye senzani kwenzani? Siyabula-bula. Eh? Bangizwe. Kaba ime kama ukutufe. Yeah. Yes. What? But today I'm sure. Katela lifela ne? Yeah. Bathandekayo enkosini. Ngingasumoshi isikhathi. Ngizothula umfundisi wami. Kikwile gore ba re nelela. No go ba le sala ke. No le kwile. Ra re mara. Ra di menge. Go ya. Tšile leng le ntla go le morago ke. Mara ba go fona. Nakwana le. Siyabonga kubathandekako. Ngizothola umfundisi. Lo mfundisi ngemfihlo kaSiphili uyile kwale. Afo kanene la. Ya. Le bamuthi. Rina ntelling, ne? Nna ke go maka mawatle a South Africa. Ha o ya ka mo, ha o ya Botswana wena, ha o ya Zimbabwe, ha o ya Malawi I'm there, ha o ya kae Mozambique ke a ke sa bolela re tletse a ke tsere ke nana moruti ne lefelo le ke le leng. Speak. Yeah, what is small. Hallelujah! Ayikho abathandekayo into ngizoyisho namhlanje. Ngikhuluma nalo. But today, ngiphathele kuhle ne? Yeah. Is something goes wrong. Yeah, but I'm sure stuff is very
Yeah. Yeah? Yeah. Di ba o lo felt di ba wa go botse banna re khapile monna a raluka. Le ska raluka ka yena go mhlanga please ne. Raluka ni lo tse. Tata naga no shake. Yeah. Manwandi? Gargar needs open church for everybody. You cannot own this church. You can't makalera or devil to time. Yeah! Hallelujah! Yeah! Who are? Kialemo halukol. In an image, John chapter 4, verse 34. 35. Read it for me. Just okay, you know, friend. I'm not me off on him. Requeen, but I live on my baby. This guy, look at guy and please people. Gargar night, I made my shot. Why don't you know who you see? You know who you see. Hallelujah! It's a good church, man. I want to move about Hallelujah! Yes. I want to hear it. I want to John chapter 4 verse 35. Yeah. This is what? Yeah, this one, yes. Nine niyaye ningeke nasho ukuthi sekusele inyanga letine sivune. Lalelani la. Phakamisana emehlo enu ibona. This what sithi. Lalelani la. Phakamisana emehlo enu. Nibone ukuthi emasini asamhlophe asalungele ukuvunwa. Kwamhlanga amasini avuthiwe. Lalelani. Inhliziyo zabantu zithambile. Umuntu uyamsindise. Sizwana bathandekayo. Ukazibhulusha umuntu. Kanti jajile ngemula pamle. Jajile ukhulu khelu kwamwe ngiyakuthola. Ukazibhulusha umuntu. Hallelujah. Amen. Jajile umfelwa ngimaka. Liyaluthi umfelwa ngimaka. Jajile ulwa ngiyakuthola. Akekho ufuniswe kuwe. Sola wewe yazali. Jesus! Shanga! Lemurabelele. Hallelujah. Musibelete. Hallelujah. I want to just now. Hallelujah. Come surely. When you reach your blessing, yeah, kita ni tadi mudira mula exercise. I well fasting. Hallelujah. Yeah, very full sit down. How come you know holy you don't fail. Who's failing? Yeah. Morning was carrying. And then after that, remember you use way. I need to finish. Amen. Finish. Oh my God. Msaidia wao hai mimi mama. How do you? Oh.
wayo andiswa makasibuyi isibongo silisiwe izono zami zixolelwe. Amen. In the book of Acts sithola indaba lapho chapter 16 Paul no Silas ba-accuswa ngokuthi bashumayela into engajwayelekile. But what I like about that accusation ukuthi bathi these are the men that have turned this place upside down. Yes. So sizele lokho bazalwane. Kwamhlanga turn it upside down for each. Amen. Siyabonga kakhulu nendawo indlela esamukeleke ngayo izolo masifika siphatheke kahle kakhulu bazalwane. Amen. Sihamba nolisuna la mntana wethu firstborn yethu. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Amen. We are here for you bazalwane. Akukho kunye sikuzele sizekile. Amen. We are here for you. Amen. Every day,
Thank you, Jesus. Sanibonani. Ake senza soyizona zethu. Komba ukuthi sesikhona sesifike. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Akutshela uhlele eduzane naye ukuthi lifikile ishamane. Akutshela uhlele ukuthi lifikile ishamane. Sebashilo uye usibuyi wakhona nibonisiwile namranza Yesu angeke ngidedele ngeke ngibavimbe laba abamkhaphile ukuthi bazela bazothi riyadumelisa lini nami sekudumelisa Kena baphakame beze bazobonana kena umndeni wakamkwena umndeni wakanzima abanye basuka la ePitori bathaya ukuthi siye siyo kena basondele
bomama Ruti, bopapa, bomme, baswa, Sunday school, kalibito na mokulushwa ka ile go Jesu Kriste. Amen. Amen. Memorani. Lwa kulushitwe yeo. Itwa wana kwa makula le. Ro. My permission to makolo arena. Ibe ilungure feleleje muruti. Ite bone mo ale bona. Likuthego yeo ato yeta pi. Amen. Ibuka eletlomushia mo. Basithi bamlethe gore imuntu diphoso di ba ona. Re tla go kopela gore mosware gabotse. Amen. Ka lebaka la gore ge le ka se mosware gabotse re le ya dimile metsotswana yana. Re sa mosware gabotse re tla go tšea ka re ga re a lla re sa mollela le gona bjale. Amen. Re be re no nyako bona maadula ona le gore na le go ya mogetše ka diatla tše pedi na ke sona seo re be gore se tletše bjalo ka phuthego ya gagwe ye e tswang gona kua makulaneng. Amen. Moswareng gabotse modimo a le thuše a le šogofatše ke motho a active ke motho a active ka maatla. Amen. Sepelang ka pace a sepelang ka yona. Amen. Amen. Ke a leboga. Siyabonga. Ngabashayela izandla. Genesis chapter number 26, verse number 12. Nongaqala ku-7. Genesis chapter 6, 26, verse 7. Amadodana aleyo ndawo abuza ngomkakhe wathi ungudadewethu ngokuba wayesaba ukusho ukuthi ungumkakhe ethi funa amadoda aleyo ndawo angibulale ngenxa kaRibeka. Lokhu ekubeka kahle wathi esahlala khona isikhathi eside u-Abimeleki inkosi yamaFilisti wami ngizofasteleni wabona bheka u-Isaka wayetekula noRibeka umkakhe. Abimeleki wambiza u-Isaka wathi bheka impela yena ungumkakho ushononi ukuthi ungudadewenu na? U-Isaka wathi ngokuba ngathi funa ngife ngenxa yakhe. U-Abimeleki wayesethi uyini okwenzile kithina na? Bekulula ukuba ufike omunye wabantu alale nomkakho. Funda verse number 12. U-Isaka watshala kulelose wathola ngawona lowo mnyaka okuphindwa kayikhulu ngokuba uJehova wambusisa. 13. Lowo muntu waba mkhulu wayilokhu eqhubeka ekhula njalo waze waba mkhulu kakhulu. Yes. Wayenemfuyo yezimvu nemfuyo
Phinda lelo verse mama. Verse 18. Yes. U-Isaka wabuye wayemba imithombo yamanzi abeyembile ezinsukwini zika-Abrahama uyise, ngokuba abaFilisti ayeyivalile emva kokufa kuka-Abrahama. Wayibiza ngamagama ayiqamba ngawo uyise. Wayibiza ngamagama aqanjwa uyise. Thank you, Jesus. Emhlabeni yebona semazulwini sethame hansi ngiseri moyo inqwele khuluma ukuthanda kwakho phakathi kwethu malizwakale iphimbo lakho uthi Johana manqiphe mina uphakame wena khuluma baba khuluma moyo inqwele mayethu ilambile khuluma nathi egameni likaJesu, amen. Kafishane nje cela nivumele ninike imizuzwana emincane bese nihlala phansi. Namhlanje unyaka usaqala mangithandaza umoya ingcwele ubeka le ndaba kimi ukuthi ake kuye kwaMhlanga uyovusa imithombo eqijiwe. Ke uye kwaMhlanga uyovusa imithombo eqijiwe. Lithi iBhayibheli lami lasifunda khona sithola indaba kaIsaac indodana kaAbraham. uIsaac wayengumntwana wesithembiso, ufike ngexesha lasezulwini hayi ngexesha lasemhlabeni, ngoba sometimes uNkulunkulu afuna ukwenza into ngesikhathi sakhe, abantu bomhlaba babheka iwashi lasemhlabeni baze babhayize. Kanti uNkulunkulu wayene-purpose ukuthi why ngidileye umntwana. uNkulunkulu umfundisi ngoma angasivala isibeletho, uhlupheke uzibuze imibuzo uthandaze, bakubeka izandla kuze ungasawuthembi nomthandazo. Kanti uNkulunkulu ubheka iwashi lasezulwini uthi no, uma ngamphendula manje kukhona okungamosheka emhlabeni. uNkulunkulu akathinteki ngokubhayiza kwakho. Lithi iBhayibheli uma Isaka esezalwa, lithi iBhayibheli uma lifunda la verse 1-26, lithi wawa indlala enkulu. Lithi wasuka uIsaac waya kwelizwe laseGerari, ngoba uNkulunkulu ekhulume naye ukuthi ungaye eGibhithe. Lithi iBhayibheli le ndoda uma ifika eGerari uNkulunkulu waba nayo
ake sithi God's favor beyiphezu kwakhe. Yes, lithi iBhayibheli uma kuwindlala le ndoda ifike eGerari. Lithi iBhayibheli yafika eGerari, uNkulunkulu esho njalo ukuthi hambe eGerari. Lithi mayifike eGerari, lithi iBhayibheli yafike yaqala yakhupha imithombo eyayigubhe ubaba wakhe uAbraham. Ayuzongizwa la ngiyakhona. Lithi iBhayibheli le mithombo le eyayigutshwe uAbrahama beyiletha amanzi kuleso sizwe. Uma ekhupha le mithombo, lithi iBhayibheli yayigitshwe ngamaFilisti. Ake uthi yayigitshwe ngamaFilisti. Ngoba amaFilisti afikile kulesikhathi ukugitsha imithombo yebandla. Uma silalele indaba yamanzi yemithombo, masingabheka imithombo eminingi eBhayibhelini, yilabe kwenzeka kakhulu izimangaliso. Umthombo wokuqala, ngoba lithi iBhayibheli alithi umthombo, lithi imithombo. Ngamanye amagama umthombo wokuqala babumfundisi, lithi iBhayibheli ungafunda iBhayibheli from Genesis chapter 1, lithi ekuqaleni umhlaba wawungena lutho, kodwa amanzi kaNkulunkulu ayegcwele umhlaba wonke. Lithi umoya kaNkulunkulu njani uhamba phezu kwamanzi. Sibona le ndoda igubha imithombo evaliwe. My question, why angazigubheli kuqala evele yogubha le eyayigutshwe ubaba wakhe? Le ndoda beyikwazi ukugubha, mara yabona ukuthi no, hayi mangingayikalela kwami, ake ngikalele lo baba awugubhile. Nkosi yami, lithi iBhayibheli uma efike igubha kwaphuma amanzi. Bamba nayindaba, uJesu uhamba nabafundi bakhe, ufike emfuleni lapho kunemithombo kaJakobe. Uma efika khona ufike uthi ngikhathele. Uma ethi ngikhathele, lithi iBhayibheli watshela abafundi wakhe hambani niyothenga ukudla. Bahamba, kodwa uJesu ume eduzane nomthombo. Azi kahle ukuthi lapho nomthombo kufanele abantu baye. Indlela abaye ngayo, Nkosi yami, kungenzeka laliswayo, kungenzeka usile la. Indlela usengayo ngokukaNkulunkulu akufanele ujike ngayo. uJesu uyabona ukuthi uma kungagcwala nalabafundi la kungenzeka kulenzekile ukuthi hamba niyothenga ukudla. Bacabanga ukuthi uJesu ulambile ngokudla kwesisu, kanti akalambelanga ukudla kwesisu, ulambele umphefumulo. Lithi iBhayibheli kwafika owesifazane naye ufuna amanzi, enakazi ukuthi kahle kahle yiwaphi amanzi engiwafunayo. Uyohlangana namanzi. Wafika, mayefika, Nkosi yami, uJesu wakhuluma ngenxa yesikhathi. Wathi uJesu ukube bewazi ngabe namanzi waqela kini. Ngoba bathandeka umfula wokuqala umfundisi ngoba umfula wesalvation. Masingagcwali singasindiswa, masingagcwali singadlulanga emfuleni wesalvation. Buka, ngibona umfula wesibili. Lithi iBhayibheli kwakunabantu labekade begubha
weBethesda. Uyazi mfundisi wami, this church uNkulunkulu le bandla le noma abantu ngathi sebalidibile kodwa umfula waseBethesda. It's a sin. It's a sin. Usathane ibandla lakhe lanamhlanje uligcibile. Ake sithi umfula ungenzela impilo yakho ukhona umfula ovaliwe wena. Empilweni yakho ukhona umfula ngonkosana amaFilista awuvalile. Kodwa namhlanje I am the Isaac of this side. uJehova wehlile ukuzofisa imithombo evaliwe. Amanzi yonke into ekhona emhlabeni ungayitshekile nelilisi ivele emanzini. Amanzi ayini awuNkulunkulu. Uma kungaswela amanzi abantu bayoma. Kanti uma amanzi akhona imifula ivulekile Nkosi yami anginandaba ukuthi usenani. Siva sometimes siyibelele babona ukuthi abantu sibabeka izandla. You want to prove yourself ukuthi you can find someone other here. No. Awusiyi umphilisi. Mina ngiyiclass. Ukhona uphilisa. Ukhona amandla onke. Lalela. Umalela ngale. Ngiyafundisa le umfula. Nkosi yami. Umuntu uzongena la. Bathi sithathe imixi. Athi namhlanje Nkosi. Siyakwazi. Uma sibe even the testimony angeke siyicele umfula uvuliwe abantu bazohlutha ukuthi kanti umsakazi kubizwanini izofakaza wasani nizobona awutshele konke. Kunabantu abaningi ubufakazi bakho. The problem ukhona umfula ovaliwe empilweni. Kunabantu la abayekiswe ngabantu abayekiswa nguThixo. Uyazi umfula ungekho uzobheka abantu uthi mara mangashanga le vesi mhlawumbe bangangiza. Umfula ungekho uzothi ngiyakwazi ukushumayela. Ebazalwane umfula ukhona asikhulule ukuthanda kwethu. We don't speak our own. That is why abantu abaphili kulesikhathi esiphila kuso yibona imifula eminingi ivaliwe. IBhayibheli uma ekhupha le mfula wayitha amagama athiwa ubani? Ubaba wakhe. Kunezinye izinto noma singabona ngathi sesipowerful kakhulu masingayisuse ebandleni. Yes, singabathe
singawathengisa ama-oyili, singawathengisa namanzi, singaba no-one-on-one. Singaba nani? One-on-one. Ngoba siyathanda ukuhamba sikopha izinto ezingayo. Baba wami, umfula wasebhethesda uvulile. Wakungadingi umuntu ukuthi anyakazise amanzi. uNkulunkulu uqobo lakho wayethuma ingelosi. Uyazi umfula ungekho nengelosi yami ingasehli. Kusale experience ebandleni. Kusale experience. Thank you so much. Uma ngizwa ukuthi inqubo isitshela ukuthi masidumisa siney'ngoma zethu umbhedesho, but uma sekehlile umoya oyingcwele uyayishintsha neprogram. Uyazana ngoba la asizana ney'ngeke ezifanayo. Uzenge yakho wena angiyazi. That is why akufanele nithathwa kwakasibuyi nitshela wena. Lithi iBhayibheli emva kokuthi sekayigubhile imithombo wayitha amagama athiwa ubaba wakhe. Lithi iBhayibheli waqala ukukhula. Wenza njani? Lithi mayiceda ukukhula, lithi babona akumele ukuthi le ndoda ngathi yenza njani, ake senze njani. Bavumele bakuqoshe. Mabaqosha wona baqosha noNkulunkulu wakho. La uyakhona uhamba naye. Ungakhaleli isosi. Lalela, ungakhaleli izinto ngoba wena unesosi. Lalela, uma ehamba lithi iBhayibheli wehlela ngasemfuleni, wafika lapha emfuleni, lithi wagubha imithombo izisebenzi zakhe. Lithi mabayigubha waqala ukuba nomsindo. Ngoba umsindo awuqali namuhla, and akusho ukuthi makunomsindo sisukile endaweni. No. Konke kusebenzelana kube ngobuhle. Lalela, uma beqeda ukugubha lithi iBhayibheli baqabana. U-Isaka watha le ndawo igama lokuqabana. Lithi wasuka lapho ususwa yini? Ususwa umsindo lapho ukhona. Lithi iBhayibheli wamuvela kwenye indawo. Mayefika kuleyo ndawo lithi iBhayibheli baphinde baqabana. Lapho bangaboni ngasolile, kwaba ne-opposition. Kuyenzeka njengoba unyaka usaqala siyofika kwenye indawo singaboni ngasolile ngoba singabantu. Lithi iBhayibheli wayitha naleyo ndawo igama. Lithi wamuvela kwenye indawo. Lithi wayefika lapho wagubha eminye imithombo. Umumele namhlanje before ngihlala phansi nithi mhlambe empilweni yakho kunomthombo ngamini. Ungene ku-2023 umthombo wakho uvaliwe. Local church kungavuka umthombo we-local church. Abantu ngeke sibalambe. Lithi iBhayibheli emva kokuba u-Isaka asukile lapho wahamba wayogubha kwenye indawo. Lithi mayeceda ukugubha kuleyo ndawo, lithi le ndawo uNkulunkulu wamnika yona. Lithi u-Abimeleki ney'nceku zakhe ezimbili zasuka zaya kuye. Umibandla kuvuka umthombo
Number one, yonke into abantu abayifunayo izobe ikhona. Umthombo ukhona, ipoverty yaphela. Funa abantu abahluphekayo. Problem abathola umthombo. Uma bangathola umthombo, ukuhlupheka kuzohamba. Ngokusana uma kungavuka umthombo ku-local church, ngoba imithombo miningi, eminye imithombo yi-fivefold ministry, imithombo emihlanu. Uthola ukuthi emandleni aku-operate imithombo emihlanu, ku-operate 2. Balança. Buka, uma le mithembo ye-5 ye-5-fold ministry ngavuleka, buka, iyakwazi ukuthi produce amanye ama-gift awu-9, eminye imithombo, ngoba la yazi ngizwa amandla. Lalela, ngibona into la makumela. Ngicela abakwamhlanga bame ngenyawo, ama-visitors awahlale phansi. Uma labantu la imithombo yabo ingavuleka, umbuzo wami umoya ngicela ubekile namhlanje ukuthi bangaka abantu abangaphuza kule mithombo le. Inkosi yami, kudala unama-excuse uma wena ungavuma namhlanje uthi baba akawufisa wami umthombo. Since uJoseph la ukuthi Isaiah, I mean uIsaka wakhupha imithombo eyi-4. Uthi mwenye kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza. Awusalanga wena ku-COVID ngoba bawulandelela imithetho. Usale ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi njengoba umthombo uphuzisa abanye. Bawumile abantu la ngaphandle la, bafuna wena ubaphuzise. Omakhelwane bakho bomile, bafuna wena ubaphuzise. Angathi Inkosi namhlanje akawuvula umthombo wami, akawuvusa umthombo wami. Funeka siphume sonke, especially ngama-Sundays. Senze njani? Ingane lento it's too small. Kufuna sikhulume iBhayibheli, siyakhuluma izinto zethu. Sithi lendlu incane isasilingane lendlu le. Ake sabe siyogawula. Pengathi abantu njengoba nigcwele so, nisasebancane inamba esezulwini iningi. Kunabantu okufanele baphuzise baphenduka wena. Funa siphume. Abantu babona ukuthi namamuzi bantwana kanti na uyakholwa. Babona uhlabelele zakini. Uthi ngimfume nje.
Ake simame nyaso kisokubeka kusasa. Kubeka kusasa. Nkosi, ufuna umuntu akhi. Nkosi. Akufusu umthombo wakho. Musuku zenza insimbi wena. Ngothi Nkosi, akufusu umthombo empilweni yami. Funa leadership yothenga intombi. Yes, Father. Jesus. Mina mdlali. Hallelujah. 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 Lekwamhlanga le ngizoyihamba yonke. Ngizoyihamba yonke lekwamhlanga incane. Namhlanje ngiyandala before siphuma la emotweni. Hawu uzobona ngizofika nakwakho. Ungatshelwa ngumuntu ubona lithi bhobo. Futhi usufike njani? Nkosi yami.
Yes, Lord. Yes,
ngesandla sakho Thank you, Jesus. I wish I knew what it was. Sisho njalo uNkulunkulu ebudaleni bakho sithi malihambe ivangeli.